ngifuna ukuthi sonke sikhuzane bakwethu ke siyeke ukwenza imbango engekho sithathe izwe lo babamkhulu phela sizolithatha futhi ngeke lisehlule uma for an example ngithola ukuthi kunabantu ababekwe lapha kodwa bangakwazi ukwenza lutho ngeke ngithi ngoba wabekwake asisezi ukwenza lutho ngizomsusa ngifaka umuntu ozokwenza into lapha ekungena khona and uyabona ngikhuluma kanje ngoba ngiyazi ukuthi sikhona sonke la khona nodadewethu nangu ophethe lapha eThekwini ngifuna ufika abatshele ngoba indaba iseThekwini ukuthi asidlali nje kubantu esengake ngabasusa njengoba kuloko sayaqala abantu ababe comrade mama bamnandi kabi abasele eduze uma ibheda uyabheda okanye mangibona ukuthi uyehluleka ngathi ekuqaleni angifuni kube khona abantu abazokhethwa ngoba uhlubo ayiyeka ke uma comrade edaya kwenziwe nanso inkinga isifikile le ngangiyibalekela ngangifuna ukuyenza ngedwa lento ngikhomba umuntu ngithi wena nawe ukubazi noma singahluleka manje ngoba sizobanga siphinde futhi sihluleke njengoba sahluleka still kusekhona yothi akusekho umuntu ke manje ozokhethwa mina ngizobakhetha ngoba angazi ukuthi abantu bekithi banani bayeka imisebenzi bazongilinda ehotel bahlala ngaphandle bafuna ukuzobuza ukuthi why ngifuna ukuthi lento siyithathe sonke nje ukuthi akukho umuntu ozokwenza njalo akangabe biko bafika impela bahlala ngaphandle bathengela ukudla abanye asisesonkeke lapho asesonke sesiyenye into abazi ngalonkathi ukuthi ngihlelela ukuthi sithathele lizwe ngiletha nabanye abantu abanento abayitrainele yokuvimba izinto sengibabizile nangalonkathi ngathi anofika ngababiza ngiyabazi ngoba ziningi izinto ezenzekayo abanye abantu bona babona ukuthi ilokhuzana into yamiphi la eyami laphiphi asifuni into sifuna ukuthatha izwe ebese ke sinikeza nombani into etheni not makunje uyabona ngiye ngathi thukuthela kakhulu because bayahlupa ama comrade asibhizi siyasebenza bazofuna ukuthi sifuna ukubona ubaba sifuna ukubona ngiyabona la ibhizi kuyasebenza sobona ubaba ngoba kuthiwa uthe uzoxosha abantu uma ngibaxosha kunani bazini uxosha umuntu bazini ngokuxosha umuntu inkulumo ke ekhona ithi kunabantu abathathiwe babekwa lapha ukuthi babambe ikhundla angimeli ke leyo angizukuyimela futhi angizukuyimela futhi ongafuni akahambe abuyele kwagogo ngoba asikwazi sithi sesisemnyango ukuthatha izwe
kube khona abantu abasigeshayo basirola. No, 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 no. Hluphekile thina. Ngithe ngisho la uma sengibuyela le uma ngibathola ngizobabiza ngizokhuluma nabo. Angazi ukuthi sibindi singaka basithatha. We started singena lutho. On the days khuluma lapha, I think we're not more than 20 abantu engangenabo. But we knew ukuthi abantu bakithi they understand what we mean. Ukusukela ngalowo nkathi kuzosho manje siningi izinto ezimoshakele kulombuso lobuphethwe ugogo. Bagcina sebehambe nabelungu basishiya sonke sasala sizintandane. Manje abantu abezela phakithi bayithatha phi lento yokuthi khona umuntu oyedwa abafuna ukuthi angene lapha ya makwangena yena kwangangena yena solwa. What has happened between him and them? Because ikunikeza ukuthi manje usola ukuthi yini lebiyenzeka. Ngithe ngisho lento sisonke la ngoba ngicabanga ukuthi i-wrong. We are here to take over the country, not to take over ilokuzana imisebenzi. That's not what we are doing. Ngithema ngizala ngathi no ngizofisa ukuyisho lento sisonke ngoba ngifisa usingayenzi bakwethu nanini singayenzi because kusho ukuthi asizazi ukuthi senzani. Uma ngihamala ngikuxoxele indaba in the 2 years and a half lesinayo manje, uma ngase ngithi izinto ezenzekayo zinjani ziyosabisa because abanye abantu bafuna imali, abanye abantu bathatha imali kugogo, bathatha imali kwamanye ama-political powers. Siyakwazi lokho, asibahluphi, senza into yethu, asingasukelwa ke bani. If ngithi ucomrade lo nangu lensizwa le ingezi izinto kahle ngizoyisusa. Ngibona ukuthi lo hlelo eduze ngathi uyena wenza kangcono. Why bese kuba icala lelo? Why? Uma ke sithi ke mhlambe ngithe usubani bani ngoba kukhona into engayisho before. Ngathi kukhona abantu engizobasusa, ngisho ukuthi ngizobalahla ngezizathu. Engizobasusa lo ngizomsala, lo ngumsela, lo ngumsela bese ngifaka ubani nobani. Bangenaphi bona lapho? Bangenaphi? Because uma ngase ngikhulume lezo ziga kobo sesiyazibulala nje. Angisoze ngisho lutho. Ngifisa ukuthi nibambe lento. Ngoba uma nibona ukuthi no ayilungile ndisi manje sesifuna ngoba leli khetha seligugile. Kulungile ke manje sithola usibani bani. Nisho nje ukuthi ayisacela usibani bani. Ngizwe ukuthi uzosho kobe kwenze njani ngani. Angifuni ungene ezintweni lapho khona sokukhuluma khona ubala nje sibe sifuna ukuthatha izwe lonke. We can't say sizothatha izwe but at the same time sifuna ukukhetha usibani bani. Sikwenzelani lo? Ngizokhuluma kakhulu ke ne delegation yase KZN baba. Ngoba indaba iselapho kwamanje. They must make it a point ukuthi akukho umuntu ozokafika kumina either ekhaya noma eThekwini ukuthi ngize kuwena ngoba kuthiwa kunomuntu ozoxoshwa. Manje ngenaphi ke mina lapho? Uza kimi mina nje uzela ukudelela lo. Delela impela. Umuntu abe nomngane wakhe ngalo ukuthi
uthola izinto benza izinto bese ufuna ukufaka nathi singekho lapho. No. Ayingeni kanjalo. Siyezwana bafowethu nodadewethu. Ya uma abantu bethi lento yomkhonto ayikho bayihambela. Zosala ngingedwa. Uma kufuneka kube njalo. Ayikho indlela phela. Ngikutshela indaba kufika ama-comrade lapha ya kabili egcwele. Kukhona abagijima bebathengela bebapha ukudla. Shuba bonke laba bantu. Beningekho beyothenga. Bahambile bothenga. Bethengelwa abanye. Sithini ke thina sithi kulungile. No. Angaze ngithukuthele mina kodwa ngithukuthele simpela leyana. Uma kufika ucomrade uyathi fika ngathi hamba wena uyokhuluma nabo ngoba ngeke. Ngoba ngibona uma ngifika lapha ngizosuke bahambe sengiphethe isagila. Ngiyasazi ke isagila ngasilungu ngasilusela. Manje bese ngiyaboshwa. Ukusokuphelile njalo. Asiyekeni ukukhuluma indaba ezi wrong when we want to take over. Thina sifuna ukuxabana. No, it must not be. Please. Ngiyacela. Ngiyekuzofisa nje ama-comrade aseThekwini ke niwakhuze la ma-comrade. Kodwa manibona ukuthi akhuzeke niwalethela kumina. Balethela bonke laba bebegcwele lapho. Ke bazongitshena kahle ukuthi benzani. Angifuni ngoba ngithukuthele kakhulu bengafuni uyokhuluma nabo. Ngoba ngaze ngibonte nje. Kodwa uma beke baphinda bakhuluma into enje ngifuna nibalethe sihlangane nabo. Ngizobacela ukuthi ababuyele kugogo basuke la. Asizelanga lokhu.